Wow. Kodwa yini umsindo? Ngiphe i-toilet paper. Hayi. Phelile. Iphelile. Phela usebenzisile le ncane bisela. Inkinga yakho? Inkinga yami uzomthini? Ngiqonda ukuthi uyiqeda kanjani i-toilet paper sibo? Hawu. Athi ngiqeda kusho. Okay, ithishu beyincane umsebenzi ubomkhulu. Kumele ngenze njani? Okay ke, mina ke njengamanje fanele ngenze njani? So to read newspaper lapha. Angizwanga. Okay, uzibambeke uzobona ukuthi uyilahlaphi lonto. Hawu. Hey, userious? Awu Nkosi yami manje ngizenze tissue mina manje ngizenze toilet paper ngempela ngisho kuthiwa ngi-magician angiboni singakwazi ukuyenza lonto. Kodwa ngoba sesivukile. Yazi Sibo, zizenzela i-favor uqhubeke ulale. Ngoba uma uqhubeka ukhuluma nami ngizovele ngikusaza ngenqindi mina.